Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulele zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. Our sources say that this information is very, very reliable. This is why we've opened a criminal case and we've asked that this issue be transferred to the anti-corruption unit in Pretoria. Umholi we-National Coloured Congress uFadil Adams eParliament uyaqhubeka nokumangalela usigaxa amabhande bombutho wamaphoyisa njengoba namhlanje evulela icala umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene uFani Masimula. Gauteng's anti-gang unit has apprehended a 36-year-old suspect believed to be the mastermind behind the Westbury shooting incident. Sekuboshwe umsolwa wesibili oneminyaka engama-32 ubudala esigamekweni sokudutshulwa kubulawa amabhunga amabili eWestbury eGoli. Namhlanje inkantolo yemantshi yaseGoli ihlehlisela ulwesine icala lomsolwa oboshwe kuqala kuleli icala. They said we mustn't trade there because they want to clean the road. So when they came back, they later came back to us and said we are foreigners. That's why they are moving everybody there. Uhlehliselwe umsombuluko ukulalelwa kwesicelo senhlangano ebhekele isimo senhlalo yabantu iSeri nephikisana nomkhankaso omkhandlu udolobha iGoli wokususa abantu abathengisayo emgwaqeni njengengxenye yokuhlelo lokukhuculula idolobha. Played the Pirates in 2 draws already this season, so it's the third match we're going to play. Obviously we have a reference, but I think that both teams developed since then. Kunemidlalo esishiyagalombili yebhethe Premiership kule mpelasonto kanti obhekwe ngabomvu uzobe uphakathi kompetha balomqhudelwano iMamelodi Sundowns nezobhekana neOrlando Pirates enkundleni iLoftus Versfeld ePitoli. Ninabo umlilo wothatheka kamjokwana umlilo wothatha ubuhanguhangu oshisa ikhove isedlebe kwaye kwasha nezasemabedlane libumbeni ihora lomkhothi siyakhuleka nina bendlula imithi yamakhosi nazi indaba. Umholi we-National Coloured Congress uFadil Adams usemangalela umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene uFani Masimula esiteshini samaphoyisa enkabeni yedolobha iKapa. Inkokheli ye-National Coloured Congress uFadil Adams ufuna uGeneral Fani Masemula achuchiswe phansi kwezitsholo zokuba uqesha izizalwane kwi-ofisi yakhe. Our sources say that this information is very, very reliable. This is why we've opened a criminal case and we've asked that this issue be transferred to the anti-corruption unit in Pretoria, and they will finish the investigation and a prosecutor will decide if we're taking this thing to court. And that's how it's supposed to work. We are not coming here accusing anyone of anything without any evidence. We are actually putting names, dates, time frames into what we have. U-Adams uhlaba ikhwelo kuMasemula ukuba aziphike ezizitsholo edlulisa esithi lomba ayingowengqesho nje kodwa lulwaphulo mthetho. It cannot be an HR matter if it keeps on happening. That tells me that HR is compromised, that HR is captured and controlled. How do you get 6 of your family members and an alleged girlfriend into high positions? Some of them with no experience, some of them with half experience, one of them with criminal allegations hanging over her head. Ebutsheni baleveki uAdams umangalele inhloko yamapolisa aKwaZulu Natal uNjengele uNhlanhla Mkhwanazi phansi kwezitsholo zokukhohlisa ikomiti yaseParlamente ngokuba oyisakuba ngumphathiswa wamapolisa uBheki Cele wazuza amaqithiqithi asuka kuVusimuzi Khet Matlala. Umkhwanazi sele eyirhoxisile lentetho. The National Commissioner is the one that is the buck stops with him. He's the accounting officer for the SAPS. If his underlings are buying Lamborghinis, hotels and going on holidays overseas without tax money, he's the one signing it off. U-Adams uthi uzimisele ukunika ubungqina kwikomishoni kaJaji Madlanga. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eKapa. Kusenjalo okhulumela amaphoyisa kuzwelonke uBrigadier uAtlenda Mathe uqinisekisile ukuthi leli cala livuliwe futhi bazophenya ngalezi nzolo. Sekuboshwe umsolwa wesibili lokukholakala ukuthi uyena ngqondongqondo esigamekweni sokudubula esenzeka eWestbury eGoli ngesonto eledlule. Lokhu kuchaza ukuthi sebebabili abasolwa sebeboshiwe ngalesigameko. Umsolwa wokuqala ubevele enkantolo yemantshi eGoli namhlanje icala lahlehlela inyanga ezokwethwasa. Wayechiphiza izinyembezi ugogo wezingane ngosuku ezadutshulwa ngalo eWestbury eGoli.
esho nokusho ukuthi wathola kanzima ezama ukuvimba ngisho izimoto emgwaqeni ukuze zimlekelele. Abafana ababili bashona kulomshophi. I saw all the boys lying on the stoop, all of them were shot. It was so disgusting. It was so traumatizing. Amaphoyisa athi asebophe umsolo wesibili khona eWestbury. Gauteng's anti-gang unit has apprehended a 36-year-old suspect believed to be the mastermind behind the Westbury shooting incident. He was arrested on 31 October 2025. He faces 2 counts of murder and 5 counts of attempted murder. He is due to appear before the Johannesburg Magistrate Court on Monday, 3 November 2025. Icala alidonsanga ke isikhathi eside, inkosi yenkantolo ibe isihlehlisela inyanga ezayo. Umndeni wezisulu ezashona ubungekho enkantolo kuzokwethamela leli cala ngenxa yokuthi oyedwa kulaba abashona ubefihlwa namhlanje. Esinye ke isisulu sizongcwatshwa kusasa. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile wexwayisa laba abanombono ukuthi iqedwe ngomthetho wokufukulwa kwabantu abamnyama ngokwamabhizinisi ukuthi kufanele bakhohlwe. uMashatile ubekhuluma esithangamini somhlangano wohlaka olubhekela ukuthuthukiswa kwentsha eNingizimu Afrika iNational Youth Development Agency eyaziwa ngeNYDA. Inkulumo kaMashatile ngodaba lomthetho oqondene nokuthuthukiswa kwabantu abamnyama kwezamabhizinisi nasezinhlelweni zamathuba omsebenzi kubonakala sengathi ubeyibhekise eqenjini iDemocratic Alliance okuyiyona egaqele ukuthi kuchithwe umthetho iBBEE. We continue to support the BBEE Act to be implemented because it has proven effective. There are of course challenges that we must deal with, but we're not going to scrap it. I know there are some people in our country who think like that. So let them hear me today. It's not going to happen. uMashatile uthe uhulumeni uyalwazi usizi nokukhathazeka kwentsha yaseNingizimu Afrika ebhekene nengwadla yokwintuleka kwamathuba omsebenzi ikakhulukazi ohlangathini lwentsha yabamnyama. I believe that transformation policies are important to achieving this. Moreover, the government is committed to expanding youth access to land. Isigaba somthetho we-BBEE sibalula ukubonelelwa kangcono kwezinkampani ezenganyelwe ngabantu abamnyama nokuthi uphinde uhlomise abamnyama uma kuziwa ohlelweni lokuqashwa kwabazongena abaphathi esikhundleni okuhambisana nomthetho owaziwa nge-Employment Equity Act. Inhlangano ebhekela isimo senhlalo yabantu iSERI inqume ukuthatha umkhandlu uDolobha iGoli uhambise enkantolo kulandela uhlelo lwawo lomkhandlu lokususa abantu abathengisayo kwezinye ingxenye zedolobha. Inkantolo ibisilihlehisela umsombuluko lolu daba. Umkhandlu Dolobha wesekwe abantu abaningi kulolu daba nokungabantu abakholelwe ekutheni iningi lalabo abathengisa engxenyeni eziningi zedolobha iGoli abantu bokufika. Lezi zakhamuzi zithi impela inyawo ayigcwale udaka kwabokufika abafuna ukungcolisa idolobha ngamabhizinisi abo. Size supporta umeya wase Johannesburg. Because abantu bokufika la eSouth Africa benza ukuthanda kwabo. Sinemithetho eMzansi Afrika but imithetho yonke ayihlonishwa. Bakhona abanye bakuleli abaqemeke enkulu ingozi ngokususwa kuzo lezi indawo ezisenkabeni yedolobha iGoli. Bathi bona bazi basuselwanike ngoba phela badabuka kulo leli kanti futhi ukuthengisa kwabo kulezi indawo iyona ndlela abaxosha ngayo ikade eziko nabo njengoba entuleka amathuba omsebenzi. They said we mustn't trade there because they want to clean the roads. So when they came back, they later came back to us and said we are foreigners. That's why they are moving everybody there. Dada Morero oyimeya yawo lomkhandlu Dolobha iGoli uthi inhloso yabo akusikhona ukuyisa amabhizinisi kepha uqinisekisa ukuthi lihlanzekile idolobha. In restoring and reclaiming our inner city, keep it clean, keep it nice, at the same time ensure that we support small SMMEs, street traders, and demarcate them in the right places and give them the necessary support as the city. Kusenjalo amanye amaqembu asanda kuphakamisa ukungabethembu ubuholi bakhe uMorero agxeka isimo sakhona eGoli.
I-ANC KwaZulu-Natal inikeze umyalelo osanda kuqokwa njengephini layo lemeya kumkhandlu wesifunda uMkhanyakude ukuthi ke kuzofanele ngabe saqhubeka kunalokho ahoxe esikhundleni uSiphile Mdaka owake waba yimeya emkhandlwini uqokelwe kwesephini lemeya emhlanganweni wayizolo. I-ANC ithi ke ukuphakanyiswa kaMdaka esikhundleni akuwona umyalelo oqhamuka epholini ophezulu esifundazweni. Umasipala waseMkhanyakude ukhungethwe izinkinga zokungabi khona kozinzo. Emasontweni ambalwa edlule kukhishwe obeyimeya ye-ANC kulo masipala uSiphile Mdaka kwangena oqhamuka eqenjini IFP esikhundleni uComfort Khumalo. Lesinqumo sihulele ekutheni kube nokungacaci ngekusasa likahulumeni wobumbano kulesifundazwe. I-ANC yathi asihoxiswe lesinqumo kepha i-IFP yanqaba. Izolo ukhishiwe ke obe yiphini lemeya we-NFP kwafakwa uMdaka we-ANC kulesikhundla. Kepha i-ANC esifundazweni iyalele uMdaka ukuthi akasule kulesikhundla. Lokho kukhethwa kwakhe bekungekona into ebekade ilawulwe umbutho futhi ebithe ayenza. Ngaleso sizathu besikhiphe isiqondiso sokuthi akasishusule isikhundla sokuba yiphini kameya. Kulezi inyanga ezimbalwa ezidlule umgcini mafa esifundazweni wamemezela ukuthi uzolihoxisa uxhaso lwezemali olunikwa lo masipala ukhungethwe izinkinga ngenxa yokungafuni ukusebenzisana kwezikhulu zalo masipala kanye nohulumeni wesifundazwe ukuze kuthuthukiswe isimo sezemali salo masipala. I-ANC ithi iyazama ukuxazulula lesimo. And the ANC and the IFP have been engaging and we are still engaging. And we must say that we have indicated as the ANC that those engagements must be concluded and must be concluded sooner. I-ANC ithi angeke athathelwe izinyathelo zokuqondiswa izigwegwe amakhansela ayo avotele obeliphini lemeya ngaphandle komyalelo wayo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC. Mbukele sathi iqoyitola kanti mabesibuya sizokuphathela udaba oluthi banakho noma kufanele uphume endlini ekamerweni noma uphumele phandle ubanakho ebusuku ukuthi mhlawumbe akekho umuntu okulalele eceleni komnyango nesibhamu. Isilo zobugebengu obenzeka emngceleni inyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal zithi ubugebengu buyaqhubeka igebengu ziyaqhubeka nokuyichanasela kule ndawo isifunda uMkhanyakude sikhungethwe ingqinamba zokugcinwa kweimoto bese iweliswe leMozambique. Asikubingelele sikwamukele uma basanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi umholi we-National Coloured Congress uFadil Adams eParliament usemangalela umkhuzi wamaphoyisa kuzolwenga uJenene uFani Masimula. Bukola sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus nokumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Inhlangano yabakhiqizi benyama yenkomo kuleli ithi ikhathazekile ngokuqubuka kwesifo samatele iminyaka emini ilandelana esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba lokho kuzoshaya kuzwele kubafuyi beinkomo esifundazweni. Ukuqubuka kwalesifo kwaqala ogwini olusenyakatho lwaKwaZulu-Natal ngo-2021 kanti manje sesisabalale nakwezinye izindawo. Ukuqubuka kwalesifo kuholele ekutheni abalimi abathengisayo ezindaweni ezithintekile bavinjelwe ukuthenga noma ukudayisa imfuyo. I-Red Meat Producers Association ithi abalimi balahlekelwa kakhulu. I would say tens of millions of rands have been lost. If you think of it, that the beef producer, he has one opportunity to sell livestock. That's when they wean calves. They were unable to sell calves, so it had dire consequences of financial consequences. Uhulumeni wesifundazwe uvumile ukuthi imizamo yabo yokuzama ukunqanda ukubhebhetheka kwalesifo iyahluleka. Sebenxuse abaholi bendabuko ukuthi basize ekunqandeni ukubhebhetheka kwalesi sifo. Besikhuluma ngendaba yokugoma umnyango ugome kakhulu nje futhi bayimisela kodwa udaba esibona ukuthi lube ingozi noma luyasiphunyuka kancane udaba lokukhanjiswa kwempahla isuka kwenye indawo iya kwenye indawo. Abantu balambile isebenza sinazi imali uzokwenza kanjani wena uma ungakwazi ukudayisa inkomo yakho. Yikho ukuthi mina afuna ube kunendawo lapho sikwazi ukuyidayisa lezi nkomo lezi ephethwe lesifo lesi
kodwa singayihambisi endaweni ende inkomo ngoba manje mawulokhu uyihambisa uyiqhubezela phambili inkomo kwezinye indawo nasi isifo siyaqhubeka futhi. UHassad uthi ukumemezela ukuqubuka kwalesifo njengenhlekelele kungaba nemthelele ekabili embonini yemfuyo, kungenzeka abahlomule noma balahlekelwe. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. I-SABC ikusakazela bukhoma ingqungquthela ye-G20 SA 2025. Isulu zobugebengu obenzeka emngceleni inyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal zithi igebengu ziyaqhubeka nokungabi nanembeza. Isifunda uMkhanyakude sikhungethwe ingqinamba zokuduna kwezimoto bese iweliselwa eMozambique. Indawo yaseMkhanyakude inenkinga yeminyaka yamaqembu esigebengu ezenza amacala bese zeqa umngcele zibheke eMozambique. Ilokhu ivele njalo imndeni ehlukumezeke ngendlela ethusayo ihlukunyezwe yiyo umgulukudu le. Lamaqembu esigebengu ebukeka esebenza ngobuchule. Omunye wesulu igama lakhe esiligodlile usilandise ngokuthi izigebengu zawuthumba kanjani umndeni wakhe. Uthi kwakuphakathi kwamabili bavuswa yizo sesigcwele indlu. Emva kokuqoqa konke ezazikufuna zambopha nonkosikazi kanjalo nezingane ezincane zabafaka evenini labo. So siphazamiseke kakhulu nje ngalesi simo ngoba ngisho ukulala kusesiyo into eyenzeka kalula kulesi simo ngoba njengamanje uba nakho noma kufanele uphume endlini ekamerweni noma uphumele phandle uba nakho ebusuku ukuthi mhlawumbe akekho umuntu okulalele eceleni komnyango nesibhamu ngoba indlela nje okwenzeka ngayo iyona egcina isinikeza itrauma kakhulu. Kwasetshenziswa indlela efanayo nasemndenini wakaMathe nabo bathunjwa baze bayolahlwa emngceleni neMozambique. Baba sebethathelwa iveni labo eli4x4 leqiswa umngcele. Futhi nje ngaba uhulumeni phela abambisane namaphoyisa mhlambe kube nohlelo luba khona ukuze mhlambe noma kiwelile imoto ikhona ukwazi ukubuya. Izakhamizi zithi lenkinga ngeke iqedwe nje ngamaphoyisa kuphela. Zithi kufanele nezinye izinhlaka zikahulumeni ukuze kuqedwe lesihlava esiphazamisa intuthuko endaweni. Kuleminyaka edlule uhulumeni ubelokhu ethembisa njalo ukulisukumela lolu daba. Kodwa izakhamizi zithi kuncane kakhulu osekwenziwe. Kwizindaba ze-SABC ngingu-Ayinda Mhlongo eJozini. Inyana yezisebenzi zokusansimbi nomsa ihlongoza isiteleka embonini ekhiqiza imoto kulelizwe njengoba ingeneme ngokubekwe umqashi eThekwini. Inyunyana inomsa ekhala ngezinkampani ezichaze ngokuthi zixhaphaza uhlelo lokudilizwa kwezisebenzi ngaphansi kwesigaba u189 nosekholela ekutheni le nyunyana ilahlekelwe ngamalungu amaningi ngaphansi kwayo. They must not retrench any single worker and that fixed term contracts must be made to be permanent, and we will be filing that application today so that we can challenge the current retrenchment because it has no basis from where we are sitting. In AMSA, we already won in court. We are defending the victory of a court. Clearly, AMSA CEO Gobas does not respect the rule of law. He's been told by the court, Gobas, that he must reinstate those workers. He must go to a consultation, meaningful consultation with the union. Inomsa isabisa ngokuqalisa ngesiteleka embonini yezimoto kulandela okungaboni ngasolinye neziphathimandla ezinkampanini ezahlukene emkhakheni wezezimoto. Okuyiwona mbango omkhulu udaba lokwenyuswa kweholo lezisebenzi ngesilinganiso esithile samaphesenti elifunwa yizisebenzi. What we're rejecting from employers is 7%, 5.5, 5.5. We're happy with 7% in the first year. We can live with that. But we do not agree that workers must be given 5.5, 5.5. Employers must bring that 0.5%, and we can have 7, 6, 6. We can close these negotiations with the current package that we've been able to negotiate. Inomsa iphinde yazwakalisa ukukhathazeka kwayo ngezinkampani zonogada ezizimele ezisolwa ngokuqola izisebenzi ngokubadonsela imali yomshwalense kanye neyempesheni egcina engafinyeleli ezikhwameni zokulondoloza ezifanele. Ubheka ngabomvu umdlalo weBetway Premiership ozobuphakathi kompetha iMamelodi Sundowns neOrlando Pirates enkundleni Loftus Versfeld ePitoli kusasa. Lo mdlalo uzosakazwa bukhoma kuSABC 1 makugamanxe ihora lesithathu ntambama. Lamaqembu amabili abhekwe njengamaqembu okufanele enze kahle kakhulu emqhudelwaneni weBetway Premiership le season.
kanti asahlangane kabili kule season emqhudelwaneni weMTN 8 kwaphoqa ukuba libekwe emlotheni ukuze kubonakala ohlulwayo. Ucije Sundowns uthi bazoluqala kabusha kusasa. Our job is to prepare a match the same way, study the opponent, try to understand how the team developed. In this case, we played the Pirates in 2 draws already this season, so it's the third match we're going to play. Obviously, we have a reference, but I think that both teams developed since then, so there are new things that will be put for sure on the pitch. Abaningi bakholelwe ekutheni njengoba ezimnyama ngenkani seyiphumile emqhudelwaneni weCAF Champions League seyizogxila kuBetway Premiership bese ziyakwazi ukuketula leli qembu lasePitoli eselunqobe amahlandla ayisishiyagalombili lomqhudelwano. iBrazilians yona isidlulele esigabeni samaqoqo koweCAF Champions League. I think they've got a very good squad. They've got depth in their squad. They've signed very quality players this season. I think even though they're still in the Champions League, they'll still give us, a good run for our money because the quality that they have, you could see they could juggle. They could juggle, Champions League, MTN 8, and the national team as well. iSundowns izodlala lo mdlalo ngaphandle kwabanye abadlali bayo abamqoka. Liphezulu kakhulu isasasa kubathandi bekhilikithi eThekwini KwaZulu-Natal ngaphambi komdlalo wamanqamu we-ICC Women's Cricket World Cup phakathi kweProteas yabesifazane kanye neIndia nesonto. It is going to be a tough battle, India at home, but I think our chances are really good. We're playing really good cricket, and I mean, you've got the whole country supporting you, and first South African team to make it to an ODI final, so that's massive as well. Amantombazane adlale kahle wona futhi uqaba lamanga in the sense of ukuthi bakwazile ukuthi ngendlela sebedlale ngayo ku-tournament yonke njengoba sebefikile bayifinyele khona akuyona ukuthi bayaqala futhi into sebejwayele ukuyenza le and ngendlela sebenze ngayo with showing courage ukuthi beqhubeke bedlale, even though I'm sure sekube khona ama-challenges within the team thina singawazi sabantu, but the fact that ukuthi eminyakeni eyishumi edlule noma eyihlanu futhi sebekwenzile kwaphindelela bazobe behlelwe yini manje. Super proud of the ladies. They've done exceptionally well, and I think they're giving the men's team a run for their money, so looking forward to the game. Hopefully the ladies will win. Umhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sibeka lapha bese kuphathele zona kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolimi lwesiXhosa wena usale kahle.